Yimenza uJobe abe umholi emndenini wakhe, abe umpristi emndenini wakhe ukuze ibandla libe glued together because liqala in the family, because akaqalanga ngokuba umpristi emndenini wakhe, uqale waba umpristi woqobo lwakhe. Wait, let me check it from uthi mama akaqalanga waba umpristi of his own family, uqala waba umpristi of his own self. In the nutshell, you can't lead others if you can't lead. Introduction yeBhayibheli uma ngabe isinikeza iprofile yalendoda. Iprofile yalendoda was not how educated he was. Iprofile yalendoda bengakhona ukuthi ufunde kangakanani. Iprofile yalendoda bengakhona ukuthi uhamba ama-universities abangakanani. Iprofile yalendoda ithi kwakukhona umuntu emzini wase-Uzi owayemesaba uJehova, owayebalekela okubi. Lendoda yayingekwazi ukuhola umndeni, ingakakwazi ukuyihola yona. It all began with himself. Konke kwaqala oqobeni lwakhe, kwabisa ukuthi akwazi ukuselisa azazisele kusiqala ekuyisa ifamily yakhe. Jamam, awuhlale phansi. Worthy of glory.